Lapho finala khona umsakazo omkhulu Ukhozi FM. Kamela muthike izuma into enhle kamsholozi ngala sempele. Sinqonqo sensizwa sihle igudu uma kubuhlungu jiji. Uyalazi hey waqhaqhazela nje lethu zokamwenze nje. Afana umsakazo senginabandi singahloniphi sebenje aye uthando. Angisabingelele lo mnsizwa manje sengine brand. Usho manje awubaphinde ngikuzwa kahle. Awuphela yona. Awusunente sayona. Wasayona. Sayona. Wasayona. Esasinente sayona. Ngono siyeke ngono sukane. Wesebukani ngumkhila ngixolela. Udlalile ngami ngono siyeke manje. Awuye kusikhinkini ibingelele. Wena kusikhinkini. Yeah. Lalelani ke sicela ngobani? Oh, akazi sivule ngosikhinkini. Zuma. Baba. Uhamba nobingelela? Yeah. Uhamba nosikhinkini. Okay. Ayibhekani madoda, ayibhekani. Ayike. Kamalala ayibhekani. Ayibhekani ngoba kulungile. Sikhinkini, sihamba phezulu kwaphi? Ayazani. Ufula ngayiphi? Uwelele. Unembona 5 wakhe la. Uwelele we. Azali lana. Kubuka kuza hayibo. Ay, kuthiwa namanje le ekhaya isitibi abadown umhla 31 December. Hayi. Isona phansi lemndeteni la nuke yebo fanele ubasamuke awufaka la ufika yebo fanele ubasamuke awufaka la ufika yedalo kumule mpima dalo kumule tuwete yedalo kumule mpima dalo kumule tuwete Yesu nimesola na futi kama kusihala somkosi Yesu nimesola na futi kama kusihala somkosi Tatile